ngoba ungabathola ngisho nala kwaZulu Natal abantu abakholwa umuntu okwazama ukunyuka. Angazi noma wayenza subsidy yamakhasi kabanana yini ukuba gwedle ngawo. Kwenyukeka futhi ibangana ngoba uyazi yalisithi uma sifuna ukudayisa. Uyabona isithi uma sidayisa sikunikeza ama meters ambalwa nje ukuthi ubhede bese siyakulahla. Kwenyukeka futhi ngalawo makhasi kabanana wathi uma isephezulu la nosuke lokuqala wagwedla ngelilodwa. Kuthiwa kwakuneyingane lapha ithutha amatshe ngamabhala phansi eweni. Ingane zazi ithuthela amatshe yasemhleni zingazi khona emergency zoba khona. Uma selinosuke lesibili esewa kuthiwa wameme kwathi susana amabhala ebheke phansi. Uyabona ke uma ungathi ukholwa kuye waphahlazeka ke ubuchopho basazi kaphansi izinja zabudla. Usungathi ukukholwa ungayidli ungayifuyisha kanti cha akukhona ukukholwa ngoba xa sokuthi lento yadla ubuchopho buka baba lento. Akukhona ukukholwa yasuke yacasula lento yadla ubuchopho buka baba. Alibonga igama kaJesu. Mana ke ngiyabingelela egameni lika Jesu Christ Nkosi yethu yaseNazaretha. Obingelela usenior pastor eMantshona. Waziwa kakhulu ngokuba umprofeti. Ngizoba mfishane nje kakhulu. Inkulumo yami namhlanje iyodwa kodwa ngicela ukudlula kulezi zinto ezimbili. Into engizokhuluma ngayo ngizokhuluma ngomfundisi okhuluma kabi ngendawo yaseNanda nenkosi yamaNazaretha under a Christian faith. Angimazi ushumayela kuphi kodwa ngicela ungambizi ngesibongo kodwa ngicela ukukhuluma ngenkulumo yakhe ngikhuze. Before ngiqale ngayo ngicela ukubonga kakhulukazi abefundisi abakwazi ukuphuma ukuyodlulisa ulaka lethu njengabaphathi bemfihlakalo nanjengabaphathi babantu benkulumo kamongameli ezwakala icilo la ezwakala khona evula iCommission ethi kusawophenywa isikhathi esingango 6 months kuya kunyaka kuzodleka kama-billions eyimali kodwa ubekiwe bonke ubufakazi obala ukube inkinga esibhekene nazo. Yabonga ngekonyaonhle ukusukuma ngoba uma befundisi bengasukumi okusho ukuthi bathi abantu abafe bebaphethe ngenxa kahulumeni ophethe. Samabandla ke sisho ngezwe lodwa ukuthi uRamaphosa cha akagudluke office besivele sikulindele ukuthi ayikho into angasinikeza yona ngoba akayena umuntu odwayela ukuthi abe nesibindi. Yini ke uhleli phezulu kwamaqanda yona into emenza ke uRamaphosa maye responda kulolu daba arisipona njengomuntu. Uyabona uma umuntu ekhuluma umkhwenyana ekhuluma ekhweni uyacophelela ume kubo ahlaphaza. Uyazi ke ukuthi yini le abayiguqushile nemali engaka ezomoshwa yokholela abantu ababili kwiposter eyodwa. Sibonga ke ukuthi sihambile sawudlulisa leyo memorandum and we looking forward ukuthi aphendule and responde ngendlela esilindele ngayo. Enough is enough. Seloke ngenile office ayikho into enhle esiyitholayo ebuyela kubantu esibaholayo nebuyela nje kubantu eNingizimu Afrika yonkana. Angidluleke quick one nje ngoba ngifisa le video ibe yinde. Ake ngiye kulo daba. Ngingene ngimncane kwi-interfaith which is ilapho uNkulunkulu ngangazi ukuthi yini angifakela yona kodwa I came to realize that inkolo iyodwa ibibahlukanisa abantu eNingizimu Afrika. Inkolo iyodwa ibihlukanisa ngisho ama-families. There's nothing wrong about inkolo but akuyona le ebekade yenziwa ukuthi kuhlukana ama-families. Akuyona le ebekade yenziwa ukuthi ikhomba ukucalucalula noma ukucwasa ngokwamabandla. Khuluma kahle ke ngoba ngumfundisi osebandleni eliqelelayo futhi ukuthi inkolo eyabantu bonke nomuntu ngokuzikhethela ngokwakhe ongakholwa akusho ukuthi kufanele akukhulunywe kabi ngaye. Wesiphathi ke emakhulunywa ngendaba zamabandla ukukhulunywa kabi kwendawo yaseNanda ngiyaqhela into uZuma ibandla engikulona likhona eNanda okusho ukuthi ke nginama members and families aseNanda. Akuyona into enhle
ukuzwa umuntu ogcotshwe uNkulunkulu ethi indawo yaseNanda ifanele ukuba indawo yobugebengu. We are busy doing ama-development njengamabandla, osomabhizinisi, abefundisi amabandla ahlukahlukene, trying to come up with isimo sokwehlisa izinga lobugebengu endaweni yaseNanda. We do have solutions in hand. Asikhumbule ukuthi iNanda iseduze neindawo zokusebenza ngenxa yobubha, iseduze neindawo zabo Phoenix, iseduze neindawo zaseThekwini, iseduze ke neindawo zamaplaza okwenza abantu bakwazi ukuaccessa ukufinyelela endaweni yokusebenza. Akusibona abantu bakhona. You cannot say indawo yaseNanda ifanele ukuthi umuntu ogcotshwe uNkulunkulu olindeleke ukuthi he can stand up, say something better about the situation, enze sengathi kuyinto enhle ukutholakala kwezinga lobugebengu aze abukhombe abulumbanise nomholi webandla lamaNazaretha uNyazi leZulu esilihloniphayo thina kakhulu njengomfundisi noma njengomholi omkhulu endaweni yaseNanda. And mangibuka leya video yalomholi ngibona sengathi uyena odinga ukusizwa, because you cannot tell me ukuthi iBhayibheli likhona linamavesi amangaka. You can just open the Bible and uliyeke and then you talk about other religion and ungayihloniphi ngale yandlela umholi ohlonipheke kangaka. We are so very disappointed, and ngifuna ukusho ukuthi isikhathi sokuthi kube khona abaholi abahoyimele gelekeqe abangaziwa ukuthi ba report waphi uma kuneyinkinga. We will stand up, ngoba uma kukhuluma oyinazaretha bungase kuthiwe ukhuluma ngenxa yemizwa. Kukhuluma mina ke angilona iNazaretha, ngumKristu, and futhi angikhonzi khona ngenhlanhla. Ngisho kwifamily yami asinabo abantu abangaphansi kwenkolo yobuNazaretha, kodwa kusho lokuthi emndenini nginesiqiniseko over 100% ukuthi akukho. Sithi alingabi khona ibandla elibukelwa phansi, akangabi khona umholi obukelwa phansi, especially ebukelwa phansi indoda kaNkulunkulu ephethe umsebenzi kaNkulunkulu. Siyaxwayisa ke ukuthi baba, sicela wenze isixoliso, uhoxise lama video whoever abamenzayo umholi, and ebesenza ipublic apology ebandleni njengenceku kaNkulunkulu. Uma kungenzeki, we will stand up as religious sector kakhulu kwi-Christian faith, sikuvakashele sizokhuluma nje umlomo nomlomo ukuthi ungathanda yini kusasa mengase kube khona abantu abazogxeka indlela okhonzisa ngayo ebandleni okhonzisa kulona. Usenior Pastor Majola into ayimele, umele ipeace, umele ubulungiswa, which is justice, umele development, umele ukuthi ubunya bube khona, asibone ngasolinye sabantu abamnyama. Anginalo ilungelo lokugxeka umuntu into akholelwa kuyona. Nginelungelo lokuthi ngikhulume ngoJesu eyinkosi, uma eyinkosi ngimbonile kimi azabonwe ngisho na umuntu oseceleni. But le ngiyayikhuza, ngikhuluma kahle ngokukholwa, ngikhuluma kahle futhi ngingamention igama lamuntu, kodwa sithi ukuhlaselwa konyazi, uhlaselwe inceku ezibiza ngenceku kaNkulunkulu, asihambisani nakho futhi ngeke size sihambisane nakho, regardless ukuthi uyiluphi uhlelo, as long as a Christian. Isikhathi sokuthi kubuye inkolo ehlanganisa abantu abamnyama, ngoba iqiniso abafundisi ngeke balimele uma ngase kuthiwa inkolo yabamba elikhulu iqhaza ukucindezela isintu sakithi, ukucindezela izinto okufanele ngabe siyahlonishwa. Isikhathi ke manje sokuthi sibonakale sindawonye, asikususi kwinto obelivela kuyona, kodwa ke sikhonze uNkulunkulu onguNkulunkulu wabantu bonke. Alawo mazwi ngicela le video ningilekelele ihambe izifinyelele kuleli bandla nakulomfundisi. Umethanda angaphendula ngendlela aphendula ngayo, ngoba uma epulpit kodwa sizofika la ikhonzela khona singonya wonke uma engayenzi ipublic apology
ebandleni lamaNazaretha nakumholi wamaNazaretha uNyazi leZulu kanjalo nabahlali baseNanda abangazange bakhethe ukuba zigebengu. Njoba ngiveza lento yomsebenzi ingoba iNanda iqukethe bonke abantu abaqhamuke endaweni eziningi abasondelele umsebenzi. Awukwazi ukukhomba ngenjumbane indawo kube kunamabandla enza ama-program to try ukuthi kulungiswe isimo saseNanda, asingafaki uparafini emlilweni. uNkulunkulu anibusise, amen. Bakumbatha sawubona ubingelela umfana wami Mkhwanazi emtubatuba kaNkomo kaXolo. Umpostoli umfana wami Mkhwanazi emtubatuba kaNkomo kaXolo ozalwa uMkhwanazi nje. Nginibingelela nje ingane zakwethu nina amakhehla ami nginithanda kabi. Ngiyayilandela intshumayelo zikababa umpostoli Muzwegwili ubaba uMbatha. Ngiqala umbona manje sehlasela amaNazaretha lawa kaShembe. Angazi noma wakuphi kodwa amaNazaretha nje. Ake sithi nje inkolo yobuNazaretha ethi ayikho. Okay, ngiqala umbona manje ngamnothisa futhi ukuthi yazi lo baba kule nkolo nami engiphendukele kuyona eyobuKristu. So ngase ngiloku ngincika kodwa kwakhona izinto ezingishayisa amakhala phela ngoba mina njoba ngikholwa ekutheni kunabantu okufanele sivuke sibaphathele obhushu siyobagawula ngoba sithi abakwenza ku wrong. Thina sifocus ekuthenini uKristu senzeleni asiya kule before ngikhuluma lento ngoba nami ngumKristu angifisi ukuthi amaNazaretha sezamile ukuzidefenda kuyona kwacaca ukuthi ninenkani niyaqhubeka nina nithi abetha. Okay, kulungileke mina ngisho ukuthi a right now angwazi kodwa nina lokho engikhonza nani nawe ngiyakwazi lokho ngoba ngiphendukele kukho. Okay, asenze nje nani uyazi ukuthi lapha eBhayibhelini kuno Mount Sinai kunokhuphukela eShilo kunochibila seBethesda kunemsedari yaseLebanon elithi izwi liqhabula imsedari yaseLebanon. Alright. Uyazi ukuthi ukube yonke lemsedari yaseLebanon nalabo Mount Sinai nalabo Shilo khuphukele eShilo nobani ukube lento yaqala la eSouth Africa ngaba nikholwa nina ukube nina babumuzwegwili nawe babombatha ukube lento yakoShilo leno khuphukele eShilo yizwe likhulume kwaqhabuka imsedari yaseLebanon ukube yenzeka la eSouth Africa ngabe nina nikholwa le nto ngabe nethi imphuphe abantu bayasangana emakhanda akhoze liqhabula imsedari yaseLebanon ihlahla yiweso umoya laphana kwathiwa kunezwe selikhulumile elibelikhuluma umfo kaMkhwanazi umfo wami ngitshothi ngikhuluma ngempela kwahlephuka ihlahla zaseLebanon mhlawumbe iLebanon ibilana beningeni ikholo naleyo nto yazi ngoba yini isystem esiphefumula day and night ethi hate we must hate each other as blacks niyazi leyo nto. Okay, asiyeke uyabona lento ukuthi amaNazaretha adukile ingoba inkolo yobuNazaretha iqhamuke ngomuntu omnyama introducer elunye uhlelo lokukhonza uNkulunkulu but yena wageja ukuthi angayi kuKristu kodwa ukhonza uNkulunkulu omdalileyo naye. Namanje avumile ukuthi uShembe bekhonza uJesu lo uShembe oqala ubenga ngisho ihlabelelo azakhotha athi nali nje igama lika Jesu ehlabelelo zagcina ishiwo umqalo wendlela angabuyeli umqalo wendlela umnikazi uyesonto la kaShembe. Okay, asiyeni kulento uyazi ukuthi yini intaba yasenhlangakazi ningayiboni na as a holy mountain ingoba iqhamukanga ngomlungu ayiqhamukanga futhi ngabantu abalethe iBhayibheli kithi but iqhamuke ngomuntu omnyama. Uyazi ngeni ibona indaba yalapha ebuhleni ukuthi bamaNazaretha noma ekuphakameni noma kephi noma nalento abesebeyivule manje kuthiwa iKenani iningeni ibone ukuthi intaba engcwele ingoba iqhamuka ngomuntu omnyama. Isystem nana nginigxeke ukuthi ngithi mina nivumani ngenkani ngisho ukuthi ayikho into eyoqiqhamuke ngathi bantu abamnyama eyosenza sivumelane nje sivumelana ukuthi ya man yazi lento inobungcwele iyazi ngiyawuza umoya kaNkulunkulu ungengama uma sikhuluma ngalento eqhamuke ngomuntu omnyama unless esesayidini lethu uyayizwa leyo nto
So ngizama ukuthi ngoba nina niyakholwa babumbatha nawe babu Muzwekwili niujampelano Exodus 20 incwadi nje lulayazi enkolo zakudala khona indawana nje ethi lapha na angazi noma isingisi buye singihlule kodwa ngangayifunda ko King James ithi do not covet anything that is on a neighborhood. Ngicanti ithi le ndaba ungafisi lutho nje olikamakhelana bese iyabala ngabe imbongolo ngabe umuzi ngabe yini ekwamakhelana kwakho for you to doing that usuvela usuwonile lokho sekufuneke nje wena waqala nje walunguza amakhelana wabona into wangathi uyibuka ngeso lokuyicriticize noma ngeso lokuyithanda uNkulunkulu sekuyicast lokho sekuyisono cala ufuna uhambe uyozihlambulula uNkulunkulu nina wayi ukholwa kwenu kuhambe kugxuma njengeselesele nebadala nifunani vele kwaShembe nibabukana baShembe ngoba ayikho vele into lokunivume eyokuqhamuke ngoShembe nginibuza ngumKristu ngithi nifunani into enzakaShembe niphoswa yini mabedukile badukele nina yini kanti 10 niphenduke phansi kwasiphi isisekelo nini esokriticize even Jesu Kristu ufike konakela ibambene kukhona oMoses sebezenze baba ngoNkulunkulu oMoses abantu sebekholwa ukuthi cha uMoses uNkulunkulu ngempela kodwa uJesu yazi yonke lemithetho mesayinishayela yona nina kwakungenxa yobukhulu bezinhliziyo zenu uphinde uJesu Kristu understand ukuthi indlela yokukholwa iqhamukapi eGibhithe esandleni sikaFaro abantu bekholelwa ukuthi ababuswa umthetho more than umusa kaNkulunkulu wathi yonke lento ibeshanga ngenxa yobukhulu bezinhliziyo nina nifunani ezintweni zakaShembe nifunani bayekeni baduke mabedukile mina nginikhuluma kunani ngoba nibadala awukwazi ukujomba into esimple kanje Exodus 20 ungafisi imbongolo amakhelana yakho bathathe your neighbor nje uthi okay angazi baduke kanjani mabedukile it's fine mina ngiyamkhonza uKristu Jesu oyinkosi nomsindisi ngoba ukuma ngenzeka manje kube ne crucifixion engenzeka la eSouth Africa mhlawumbe kube mina ngicrucify ngene ikuthathe lokho ezinto enobunkulunkulu ngithi ngibethelela igama lika Jesu nami ngihambe enyaweni zikaJesu ngene ithathe lonto ezinto enjalo ngoba yini ngimnyama uma umuntu omnyama nje ufuna wazi ukuthi udalela ukuzonda omunye umuntu omnyama umzondo engenze lutho isystem esiyiphefumula day and night wami ngisuke nje kulentweni nibangayo uyazi there are people abangafundi njengoba izwe lokuliglorify umkhwanazo ngokuthi umkhwanazo uvikela izwe uyazi ngabantu abangafundi kwakona uvikelelani izwe ulivikela ngoba wenze njani why alivikele khona abantu abanolowo moya nje abanolowo moya bafisa ngabe futhi lomkhwanazo akuyena kwaZulu Nataliki nje isystem siyayiphefumula mina nobusuku ithi hate you must hate each other as blacks isystem uyazi kunabantu abangalifuni ibhayibheli kaMsweli lele ibhayibheli silibona lingenelela makubheda kukubi kumanzi phansi abantu belele phandle ngenxa abalifuni ngingababala futhi abakipolitiki abanye baze bakhani bathenga izinkaba bathi aziyodubula umsweli zimdubule bamdubele ukuthi leli ibhayibheli ali audit ubani audit ikhona ivideo nokeniveze la ku social media yendoda yabuza auditwa neli ibhayibheli lakho namsweli abantu bayiziphuphu uhambe efaka imali ebhayibheli lamsweni iyazini ingoba iqhamuke nomuntu omnyama kuba umlungu uhambe collector lezi imali ethu usiza abantu abanyama ngabe futhi asikuboni into wrong abasiboni fanele audit ibhakede likamsweli ingobani isaphefumula umoya wenzondo esawunikwa yibo laba abaqhamuka futhi nenkolo yobuKristu bathi ayifike sayithanda sayamukela but babazi ukuthi vele bayilethe phukuphukwini enjenganathi ezizobuye ziyithathe lenkolo kuyobhusha amanye amahlelo ezenkolo ngayo. So ngizama ukuthi ke kanza kwethu vela yikho into yokuyenza umuntu omnyama eSouth Africa siyibone into efanele ukulandelwa nokuthandwa uyabo angeke nje angeke nganza kwethu singangibuza kuphala ulimi ngeke mina bengizothi baba mina ngiyanithanda nginani lolu hlelo le Christian community ngicela ukuthi namukele ukuthi abakaShembe bakhonza ngendlela engeke niyi-understand futhi engeke niyithande
Yabona nginiphendula ngoba sengiyabona lento isiqala uba insala vele nonke niyaqhamuka nibadala la besiphathi ngcono mhlawumbe kube mina ngimncane ngabe nithi hayi lokho kusazofunda impilo manje ninkinga nibadala nenza into nijomba nje indawo encane okusodwa sithwente ungafisi lutho lwamakhelwane nakhe ngabe imbongolo ngabe inkabi yakhe ngabe indodakazi yakhe ngabe indodana yakhe sisi man siyadla liyafela naleli ndiya ha shit